Okay man, okay. Lalani-ke bafana. Angithi niyazi ukuthi bantu besifazane sike sathi shelele samadoda kune-conference le koSwazini, okay? Kazizwe inkulumo bekhuluma ngane ngathi nina bomama's baby abanithande sisineze kahle. Kuthiwa niyahlupha. Kancane nikhala ngamanene. Ithi niseliphelile ngapheli ngisho isonto. Uthi uyakhala uthi uyayazi lento yakhe ibhosha njalo man. Njalo nilokho nibagqilazile labantu. Hayi mina ngicela ukungitshela uma bengane anginankinga nani. Uyabona kungathiwa nikhala ngethini ngingalithenga manje ngilithenge nakusasa. Nikhala ngamaphempasi ngathenge manje ngathenge nakusasa ngoba ngiyanithanda nginikhathalele. Indlela esenginikhathalele ngayo isikhathi ke manje sokuthi nani ake nibonelele. Ake nishenje ugive back to community. Angiyibona lenyanga esibhekene nawo le uJuly. Hayi bafana hayi izakabi lenyanga. Ngizwile nami ngandlebenye hayi nokuthi ngandlebenye sekuconfirmed ukuthi Durban July iza la eThekwini. Kulokhu ke kuthiwa izobila eThekwini. Please boma bengane ngiyanicela ake nihlangane nonke ningisondezele nje amakhadi akasasa. Niwasondeza amakhadi akasasa ngalokho ngalezama nilahlile. You are just giving back to community. Ngoyisebenzisa nje kabili kathathu ukuthi ngadlulele lenyanga bese ngiyayibuyisela. Anginiyazi kufuneka ingqephu lapha. Nami ke ngiyosika phela ngangumZulu. Ke ngiyosika nje iblue leli lakhiwe ngeplango leli uprenude ngihambe kanje. Boma bengane hlanganisani bafana.